Okade wenziwa umsebenzi wokukhuphula, bekuwumsebenzi wokukhuphula, wokukhuphula amakhosi, olwa umsebenzi wakagwala, ukhushula abantu bakagwala nasemangathini nakangubani nakamkhathini. Hhayi bazalwane, amakhosi akhuphukile. Amakhosi akhuphukile. Akhuphukile amakhosi. Siyabonga emakhosini. Amakhosi akaHlongwana. Ngibonga kakhulu ngoba lo msebenzi bekowokukhuphula amakhosi. Sengahlupheka kakhulu. Abaningi bayazi. Ayikho inhlamba engenayo. Nginey'nhlamba zonke emhlabeni ngoba kufuneka lo msebenzi. Ngibonga kwaba kagwala engathi ngicimezile emehlweni azangivula ukuthi bafuna umuzi wabo, umuzi wabo-ke lo ngikagwala eguleke ngangigula ngavele ngasinda uma sengenze lo msebenzi. Ngibonga kakhulu kaHlongwane, ngibonga kakhulu. Abantu abadala bakhuphukile, bakhuphukile abantu abadala. Kade ngangibafuna ngenza kungami kulungile-ke namhlanje, sebenzile kakhulu kakhulu Hlongwane. Makhosi amakhulu. Ngibonga kubona abakagwala, abakanzimande, abakamphephela. Omyeka akayekeki. Akayekela njalo. Olubamba liyekela. Ingqungqulu esha amaphiko phezu komkhosi wenaba. Amagwalana ehla ngesulu entabeni ofisweni. Thumula. Thumula. Emakhosini angiqale ngokubonga abangoma esithe simabasibathile.